Uzelela zonsizwa kuzelela abantu Asambeni to station. Asambeni. Nangu sis lapha phambili, nangu sis lapha phambili. Asambeni station. Koma phansi ma. Asambeni uphethe lekhwama ozayibambe kanjalo makhe. Hey, ushisa na ilanga basakunika neumbrella. Ngizokufakela kahle la. Okay. Yo, makhe. Yahamba mfethu. Babe la. Shaya makhe. Sabi makhe. Anihambe baba. Sewakela. Umshado ukuzusebenza nidinga izibusiso ezu4. The first blessing is from each other. You must both decide that you want this and you want to make it work. And the second blessing is from your parents. Abazali kufanele bayibusise into yenu. Isibusiso sesithathu, isibusiso somthetho. Your marriage must be legally recognized through the Department of Home Affairs. Bese ke isibusiso sokugcina, isibusiso kuyisona esibalekile ukuyidlula sonke, isibusiso esivela kuMdali uNkulunkulu. Hayi ngiyakuzwa Pastor Hlatshwayo impela. Zonke igaba lezi ibusiso zozine. Kodwa ke nginombuzo nje la. Mayilana isigaba lesi sokulobola. Ngiyazi ngokwesiko nangesinto ukuthi kubalekile ukuthi wonke umuntu akwenze. Kepha ke ngithi ake ngibuzele mina njengenceke ukuthi ngabe nami kumele ngihambe lo mgudu lo. Impela kubalekile. Mawucabanga ilobolo liyini? Ukulobola kuyindlela yokukhombisa abazali kankosikazi wakho ukuthi uyabonga ngokuthi bakukhulisele yena, naye ke umkhombisa nje uthando lokuthi umsebenzele, awumtholanga nje kalula. Ebese ke okugcina nokubakhombisa ukuthi uzokwazi ukumnakekela. Oh amen. Hayi cha ushentshweni impela nami mazwane kungayintokozo enkulu la kimi nasenhlizweni yami ukuthi phela ngikhombisa ukubahlonipha abazali bakho nokubabonga ngokungilethela ingelosi efana nawe emhlabeni. Amen. Amen. Amehlo amasegcwele inkulu angisaboni ngisho namaphupho impilo ngathi sibalukhulu kanti nendlela ithanda ukwenza. Oh Pepe. Awusonda. Hey. Linjani ikhaya lakhe elisha ndoda? Thembi yalithanda. Le ndawo ifana neparadise yabo amaqhathanisa nale. Hayi. Ngibonga kuwena. Zondo Mthiyane, mngoni kaMandekwane. Hayibo. Osungithopha kanje mfowethu. Kanti umuhle nala ulimi ne? Angigcina ngalokho. Kodwa ke phela into engikhulumayo izenzo zakhona. Ngiyazenza. Yabona yakho inhliziyo. Ngizoyenza sho ukuthi iphuphuma injabulo. Phela umuntu ongibhekela ngempela nami Zondo. Nazo. Hayi. Lungile ndoda amadoda hayi enjoy uyitotosa kulungile. Zobe ngikubona. Yabona kuyitotosa mnguni kaMandekwane. Ngizokwazi ukwenza lokho mhlaba bameli bami sebengikhiphile la kule ndawo. Hayi. Nazo ke Pepe. Lungile. Mnguni kaMandekwane. Thia.
awubathi injomane ndinjomza madoda wayethini kwamncane wayethi ujaka usijakajaka kunjani makunje sijakajaka ubani wayazi usikuyoba nje awuswanini madoda madoda awubathi inkunzi ebovu mhlongo madoda kunjani lapho ngedlimani bani loyo manje nabantu abavele unjomane kaMgabhe yaduka iminyakanyaka ayikho enye khuluma kunalanga lonke Nkazimula kaphuthuma la Nkazimula Angizwa yena ukuthi ngithini ngiphuthuma la uzongibona ma kwanjomane la inomsebenzi omningi kakhulu kumele ukuthi ngikwenze kanti futhi nama nginazi isikhathi ukuthi ngihambe ngiyobhekana neziboshwa ngishiya umsebenzi la kumele ngikwenze Yebo mfana uyangizwa kodwa ukuthi ngithini ngithi wazongibona ma cha phela nginami ngiyasho awukwazi ukuthi nje uvela uthi angiyeke yonke into engiyenzayo ngihambe ngize lapho mina Uyikhathalele impilo yakho ngaba na influence embi kabi la ngaphandle baningi abantu engibaziyo ngabathumela lapho kungezwe nje ngenhlamvu sikushaya Manje what are the long-term goals here? Sihlele kanjani? Ngisho ngoba phela umfundisi Makhathini sekucacile ukuthi i-full-time ministry iyona direction azoyithatha ukusebenzela inkosi impilo yakhe yonke. Ngabe usukulungele kuba umfundisi in full-time ministry? Yazi Pastor Hlatshwayo bengakayicabanga leyo ngokujula kodwa hayi into engiyaziyo ukuthi mina ngifuna usibusiso nami sakhe nje impilo yethu kuze kube ingunaphakade Amen. Nokuyezwakala kodwa hlobo luni kahlehlelwe impilo lolu ofisani lwakhe? Yazi noma ngingawazi amathize akhona wena pastor kodwa ngiyazi ukuthi hayi sizobona nje nathi ngendlela ukuthi sihlanganisa kanjani kodwa kona kuzokwenzeka Hambile. Kodwa imali bese ngena khuluma ngayo i-income ukuthi imali ngena kanjani isebenza kanjani ubani responsible for ini ngena banazo lezo ingxoxo. Wow Pastor Hlatshwayo uyibuza kanjani into enjalo ngoba phela uNkulunkulu mekwazi ukuprovidela izilwane zakhe zala emhlabeni awu ngeke zahlulwe yithina angithi khona ivesi laseBhayibhelini elisho njalo Kungokunye ukukhuluma ngamavesi bese kuba ngokunye ukuyiphila leyo mpilo. Kubhlungu ukuthola ukuthi ifiso zakho they are not aligned with your spiritual demands yalolu bizo uNkulunkulu akubizele kulo. Kufanele nicabange yonke leyo nto. Hayi cha kuzokuzwakala kahle impela futhi uqinisile umfundisi. Kepha ke mina ke njengenceku ezinikele okholweni kanye nokuseva nje abantu umphakathi qobo lawo kanye nokudumisa uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi nokuyoqhamuka okuhambisana nezimali kulokho engiqede ukubalula siyokwamukela nje lokho kuyobe kufikile futhi kuyobe kwanele. Yes. Nakuwe fikele ucabanga wafika lapho? How obviously mfundisi phela usibusiso ngimseka nje ngoba ngiyazi ukuthi uzoba umfundisi oqotho uzokhula abesesigabeni esiphezulu abe namandla abe nemali futhi yabona nje sakhumuzi wethu ona 5 bedrooms 5 bathrooms amagaraji amathathu nengadi phela enkulu ekwazi ukuhlala ama helicopter. Hallelujah. Amen. Asamba station 1 station la 2 station yakhona asambeni. Two more station asambeni hamba phela 2 station. Hey shaya imoto sip ungabameli lapha. hayi bongobani Shaya imoto. hayi bo imali le baba ufuna usiyeke imali baba uzowakhokhela wona lamasethi lawa la Shaya imoto lapha ubazogibela itaxi elandelayo. ngiyabamela time ngeke Ungavele uzoba nenkinga hayi time uzovala amadleko mawuthi uzoba nenkinga
Uyashiya lo muntu. Wenzani? Hayibo siyahamba nathi. Hayibo Prince. Awuyena. Hayibo. Uthi hlale phansi. Dlula. Hey ngempela phela wena lo Prince. Uyena ngempela phela. Sami. You both need to answer this next important question. Why are you marrying each other? Ngicela ukuphendula lo. Ngingaqala kuphi na? Uyazi ufikile lana. Ngiyinsizwa nje ngiyibhungu ngimngaka. Angikaze ngathanda umuntu wesifazane ngendlela engimthanda ngayo. Uyazi ungenze ngazizwa ngumuntu noma engichallenge, usuke ngichallenge ngezinto ezinhle. Engiphushela ukuthi ngenze okungcono empilweni. Kakuhleze engeseka ngakho konke lokho akwenzayo. Kungenza ukuthi mina ngizizwe ngiyindoda amadodeni impela. Mhlambe iziphi lezi indlela akuchallenge ngazo ezikwenza ukhule? Ngingathi nje uyazi ukufika kwakhe empilweni yami kuye kwayiguqula impilo yami. Ngoba uthe ngesikhathi efika kimi, eyami impilo ibihlakazekile kakhulu. Ingaqoqekile kepha ke wathi sekufike yena ngazizwa ngithola ipurpose angasibona isizathu sokuphila ngamandla kaNkuluNkulu through yena ufikile lo kodwa ukuthi wena mfundisi uthando lami kufikile luqine kakhulu okunye buye ngizizwe inetwedo noma ngithi nje nginovalo thizeni yeah kwangathi uyazibamba nje ngikubona ungakhululekile. Ngingathini mfundisi wami ukuthi njoba ngisho ukuthi ngiba novalo uvadlwana oluthize uma ngicabanga ngendlela engimthanda ngayo ngoba inovalo lokusaba ukulahlekelwa ufikile. Ngikhumbula naphambilini ngesikhathi ngimluze empilweni yami mfundisi wami ngazizwa ngisele dengwane ngazizwa ngiyinto elahliwe ngazizwa ngiyindoda nje ngingeyindoda yalutho akho ngizimisela ukuthi ngiphinde ngilahlekelwe uye njengasekuqaleni ngazwana yazi ukubuya kwakho empilweni yami kwenze inguquko eziningi futhi ngiyazi ukuthi kunesizathu esiphuma kumdali ukuthi kwenzeke konke lokho ngakho ngizimisela ukuthi ke konke lokho esizokwenza ngikubambe njengesikhali zamantungo sibheke phambili ngazwana. Kahle wePrince awusho imali yethu kanti vele usinika nini? Kudala phela silindile sikhathele ukulinda manje. Kahle asisafuna. Funa imali yethu. Sayifuna. Bakwenza abantu bangakwazi ukuthi bafike ezindlini zabo ngokuthula. Nizoyithola imali yenu. Soyithola nini imali yethu? Wathi osinika ngoJanuary, uMarch manje. Sikhathele lamanga akho. Sayifuna mthela. Sikhathele lama excuse akho wena sifuna imali yethu wena. Awusho Prince. Uyazi ukuthi kahle abantu abafana nawo bahlala kuphi? Ale ejele. Sabe kufanele sithathe sifonele amaphoyisa. Sobiza ezokushaqa akisiyohlala nalo mgulukudu ofana nawo onkunzi lapha ejele. Umtshele. Ngiyeke niphansi. La sijenge phansi. Ihamba kahle usuku lami lalo ngizongitshela ngalomsangano lo nikhuluma ngawo. Nikahle umsangano ngemali yethu. Lalela la Prince ufana msifuna yonke mina ngizokhokha ngishisekela iminyama awuzushiya lutho. Manini man yazi ngishayelisa kabuhlungu yini inkinga yeni kanti? Uyazi ukuthi Prince unenhliziyo embi usathana qobo lwakhe. Wena ucabanga ukuthi wena ungasinokho imali zethu kuphele kanjani? Siyayifuna unenhliziyo kaSathane. Khokha imali yethu siyayifuna imali yethu Prince. Ngalo inyoka enamakhanda amabili. Inyoka le. Uyazi ukuthi Prince mfana wami awunamahloni uyeza awunamahloni. Yabo lo Sathane wena inhliziyo embi kaSathane yabo wena ngikwazi unjani wena Doti hayibo okay fine le mali le ngeke nize niyithole ngitshela iqiniso ngeke nize ninuke le mali le mina ngikhathele kulo ngimtshela ngishaya ngezitori la ngitshela ukuthi kwenzakaleni la kade ngiphatha ngihlanganisa le mali angiyihlangana yikho ngenze njani nifuna ukwenzani manifuna ungishaya ngishayeni ke or ngibuleleni ngenzani nifuna ukwenza ngoba ngithi imali yenu ayikho ihambile yonke khona ayikho imali yenu angazi lo msini nwenzelani ngizungidonsela amehlo ngibuleleni phela ngishayeni angithi ufuna imali yenu
ngitsheleke nina imali yenu yaphela ayikho njengoba ngeniphinde niyithole mangabe ukuthi ningibona mina ngiyinkukhu ngulamthuthu ekumele unqume nginqumeni manje mosana ungihlothela amehlo mangabe ukuthi ninenkinga nina la nonke niyakwazi la ngihlala khona izongithola isipho siphomise le taxi lelo ngivele ngehle once hey imisa lana man mana phela ayihamba ba imisa imoto la uyakizwa nje ukuthi ngithini ngijole kaka uzohlangana emjondolo abakakhokhi laba futhi bakhokhisa Esther mfana wami ngicela sithathe usise emakhaya noma usibuyisele imali zethu Mfundisi mina ngifuna ukushada lensizwa enhle kanjena ngoba sekukuningi sesikwakhele siNosibusiso angisiboni ngempela isidingo ukuthi ngiqale phansi manje nomunye umuntu hayi angeke izinsize ngalutho leyo nto mfundisi futhi yazi uSibusiso ngiyamazi ukuthi enganginakekela angikhosele futhi angivikele manje uthando kuyo yonke ke lenkulumo osuyichazile lungena kanjani qonda ukuthini manje pastor ngiqonda ukuthi yini eyenza ushade umfundisi awumshadi ngoba uyamthanda hawu pastor Hlatshwa ungayibuza kanjani into enjalo obvious ayibuzwa leyo manje phona ngoba nake nahlukana yini le eyalimaza usibuka ngaka esishintshile kungoba senibuyelene ngizophendula lapho okwasuke kwenzeka phambilini wena pastor Hlatshwayo asuke kwangenelela abazali othandweni lethu kusho ukuthi babe sebethatha isinqumo sokuthi mina naye unkosazane lona sihlukane ngenxa yani na babebona ukuthi angimlungele ukuthi ngibe uphathini wakhe undodakazi wabo lokho ke kwangilimaza kakhulu enhlizweni ngezwe ngazuthi kunesilonde esikhulu esivulekile enhlizweni yami manje njoba abazali babenganikezanga isibusiso sokuqala yini esishintshe ingqondo zabo manje ziguqulwe yini ngabe bayazi ukuthi niqala lolu hambo eniliqalayo pho ngabe umshado wenu uzoqhubeka kanjani isibusiso sabo benganikezanga Ngibazisile ngajela ukhulu ukuthi mase ngibuye ekhaya uzobukhona uvakashile bathi bacela ukubona ngoKrismasi bengifisa ubabone Hawu yazi awukazi usitshela ukuthi kunjani nje ubusubuyela emsebenzini Angivumelekile ukuthi ngibuyele emsebenzini Hawu ngobani bashilo ukuthi indaba mina ngiqale ngiwenze ama test ma psychology ubona ukuthi ngiredeni ukuthi ngibuyele khona ayi makunjalo ke asithemba ukuthi umondli uzozama ukwenza izinto yena wenza ukuthi ngibe la njengekhona njengamanje ngoba incompetent njengamanje ubusy uthi angihambi kwenza ama test engqondo ngathi ngiyahlanya mina khanda lapha ngiyahlanya yini mina Usizo mina uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho ngeke namhlanje ini I quit angisakwazi ukushayela isicapha manje yini ba usabuthi mhlawumbe uzophinda uhlangana nabanye abantu futhi okwakholetayo Samson kwakuyindoda eyicotshiwe isetshenziswa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo waze kwafika uDelilah ayishintsha yonke le senguDelilah manje mina